uthe baba siyasaba bazilalehlisa nabo baba ngoba sebaningi abantu abalizwa baba. We recognize only our Father in heaven. I know siyabonga. Thank you. Ngicela ukuthathela ithuba lokufundisa umfuthi ebandleni lezoThebeleko eThwatha, abaningi bayasazi bayamazi. So ngilapha lezothula ozokhuluma namhlanje on behalf of KCN, Koinonia Christian Network. Ake siphindeni, Koinonia Christian Network. Namuhla asisizowe project, asisi at Hayi asisi izowe Thebeleko. That is KC. Ngayibona ibhena nithi ngiyabona ngayibheki leya ibheke la white. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu ngalokho bazalwane. Isikhathi esikhathi some of you nizokhumbula ukuthi sibuya eZola Bible Church almost 10 years ago. Silwela ukuthi sisebenze together. Only last year we had a breakthrough ukuthi sibe negama, umbrella or affiliation body, sonke sisebenza phakathi kwayo. So ke namhlanje kuyangithokozisa kakhulu ukuthi nigqoke ngale ndlela under ibhena KCN. Nakhona ke elinye ibandla esinalo iZowe Bible Ministries International, abanye khona phakathi kwethu. Not ngoba besikhipha inyumbazana ukhuluma isiZulu ngazo noma ngeSpanish ngizamiswa na noma isikhipha inyumbazana bandlulula abasibandlulanga kodwa bathi izizathu ezithize ezenza ukuthi bangabi khona manje. So sibheke phambili ukuthi esikhathini esizayo sizoba nabo silabo under KCN 4 churches, actually 5. Yeah, sine restoration. Yes, nababekho phakathi kwethu siyathemba bazalwane ukuthi nizobabona le ndawo izobancane. Amen. Siyabonga uNkulunkulu wakhuluma lokho kuIsrael wathi kuMoses, lani khona ninganciphi, ibandla kanciphi liyanda kwaseGibhithe uFaro ezama ukubanciphisa but they grew stronger. Nathi namhlanje KCN izobamba amabandla amaningi. Next time izothatha stadium. We can get the Wabula Stadium. Masia Edibiton Stola is now a stadium. Anansi eMpumalanga le kwa stadium. Hallelujah. Ningahambi niyezulu. Look forward. Siyabonga bazalwane ngaphandle kokuthi isikhathi ngiyabulisa nonke team enhle neband neminister abamnandi siyayezwile Nkosi lethandazana kule KCN sinetheme isihloko esikhulu esihlangane phansi kwaso esibizwa ukuthiwa from mockery to majesty. Yesiboni next time nizothi maniza enkonzweni ezinkulu sesithuthuke kakhulu kube khona into signage eripota ukuthi what is the theme ebhale ngamagama amakhulu. Ake sikhulumeni isingisi esikhulu from mockery to majesty. Angazi ngizoyithini ke ngesizulu okusho ukuthi usuka ehlazweni kuya ebukhosini obuphakeme. Nani niphume emahlazweni namhlanje singabantwana benkosi. We thank God ukuthi kunezinceku zikaNkulunkulu, servants of God, ezosponsor nezwi likaNkulunkulu
So siyabonga kakhulu, siyajabula, inhliziyo yami ithi yeqa kangaka ube ngibona nje phela ngabe ikhuphe ukuthi we have amadoda kaNkulunkulu senior pastors abakhona na abazosikhonza. But before mhlambe ngiyalapho bengicela ukubuza ukuthi abakasendani sebafikile. Are they here? From Etwathu. Okay, Mom Sindani. Ubaba Sindani bakhona. Basays. Okay, siyakele umathi they're not ready yet. But ngicela ngentombi enkulu bazalwane, we are going to welcome ubaba wala ekhaya osihostile umfundisi uBilika. By the way, ukhumshati. Amen. Uzosikhonza ngezwi. Sibuya ukungena laba bazalwane. They've got abantwana babo. Oyiwani wabo, where is my sister? Oh, here she is. Uthumbu wabo, umama umyela nango khona. So baba ke, behind every powerful man there is a prayerful woman. Sikelo sukuma sonke sizokwamukela ubaba O.A. Moyiba ezosikhonza ngezwi. Just a song to welcome him. Come, man of God, Jesus.